Oh King, bafu hamba kahle. Akuhle. Uthi unomyalezo bafu ngale award. Uthini ebantwini? Bawethu ngoKing Nuba, umqoqo wendondo inkosi yendondo. Undondo ziyamlandela. Ngifuna ukudlulisa umyalezo nje kubo bonke abantu abakhona eSouth Africa, Africa, emhlabeni wonke jikelele ukuthi kusukela namhlanje njengoba ngumqoqo wendondo nje ukuyibona le ndondo le kune price yakhona. If ufuna ukuyibona ngehlo nje kuphela kuba u100 ukuyibona, bese mawufuna ukuyithinta kuba 150 rand, bese mawufuna ukushutha nayo kuba u300 rand isithombe si1, bese mawufuna ilale kini uyithatha usuku lonke kuba 1000 rand. Makuyiviki siyakwephulela kuba u4000 rand, bese makuyinyanga siyakwephulela kuba u15000 rand if ufuna ihlale kini. Izaphulelo zaka December lezo ngoba kuyothi makuqala unyaka ngibe sengikhuphuke kakhulu kanye nama price ama bookings yonke into izobe sikhupheke kakhulu njengoba ngumqoqo wendondo. Ngithwalala wasala kuyothi wabonana yimi inkosi yendondo, yimi inkosi yendondo, yimi inkosi yendondo, yimi inkosi yendondo wimbo, oh yimi inkosi yendondo, yimi inkosi yendondo, yimi inkosi yendondo wimbo. Ibambi bazoze bayintshontshe le ngoma, bayintshontsha phela.